Sanibonani, welcome back to enye i-video. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungene. Thank you very much. Ngicela ke usubscribe le-channel mangaba ka-subscribe, please do so. Ulike i-video, uyishare. And yeah, mina ngasicela nibuke nama-ads inkosi yami mangaba yaqhamuka, please do watch them. Ningawaskiphi. So odabeni luka Ngizwe Nomalema kuningi kuningi impela when it comes to Ngizwe Nomalema. So inkantolo ke igcine ke ivuna ke uJulius Malema yogeza when it comes to ke indaba yakhe no Ngizwe Mchunu kwelokwehlisa isithunzi ke ngumongameli wamabhinqa uBhoti Ngizwe ukuthi awehlise uJulius Malema isithunzi uNgizwe bevelile enkantolo eyokwethula ke olwakho uhlangothi ngokuthi kungani inkantolo kufanele ushaye indiva ke umyalelo wayo ngokuthi kufanele axolise esidlangalaleni angaphinde akhuluma izinkulumo ezehlisa Malema isithunzi bese khokha zonke izindleko zabameli. So umchunu wehlulekile ukunikeza izathu ezwakalayo zokuthi kungani kufanele inkantolo iguquke emyalelweni wayo kwesikhashana. Inkantolo yagcina ke sifinyelele kutheni lo myalelo iwenze waba ngowokugcina. That is ubaba Julius Malema. He won against Ngizwe Mchunu. You guys kule impi yabe engazi ukuthi ngempela ngeyani and uNgizwe Mchunu ngathi akafuni ukuxolisa ukunzima nje when it comes to the two. Kuthiwa kufanele enze ivideo kuMalema bese ehoxisa ke asho akusho ngaye. So inkantolo yalela ukuthi le video kufanele ayifake emthonjeni lapho kwavela khona le ehlisa ngayo Malema isithunzi. uNgizwe Mchunu enze ivideo, you know what I mean. Ibe isimyalela futhi ukuthi akhokhe izindleko zabameli baka Julius Malema. So kwenzeka konke lokhu nje uNgizwe Mchunu wayebonakala izinkundleni zokuxhumana emasontweni adlule ethi Malema njengoba ke evuna bokufika ebeseka ingoba uhlomula ke imali engango 60 million rand kwabase Nigeria abahweba ngezidakamizwa. Udaba lwakhulunywa uNgizwe Mchunu wathi Malema uthola imali ebantwini bokufika ngiyabuka enye ivideo nje eka King Bar kanzama ethi hayibo kodwa ngiyala leyo ukuthi Malema uthola imali. Hayi bezikhona nje izinto azixeke uMalema axeke uMalema ngazo uKing Bar kodwa ethi hayi leyo ukuthi ngempela uthola imali ebantwini bokufika hayi cha akayivumi ingamanga nje kodwa into yashiwo bani yashiwo Ngizwe Mchunu njengoba ke bese enkantolo up and down noMalema wamsola ngokusebenzisa amandla akhe ezepolitiki ukuvikela bokufika ababandakanyeka ebugebengweni. Ekhuluma ke nabezindaba ngaphandle kwenkantolo uNgizwe uyawathi nake kungazi ukuthi uMalema ubehlale bathuka abantu ngaphakathi nangaphandle kweParliament. Uthe yena akaza amthuke kodwa ubekhuluma iqiniso njalo aziyo. Do you have proof though? But uNgizwe wabona ethola lawo mamiliyoni, you know what I mean. Into phela kumele uyikhulume uyisho ebantwini if une proof mfethu. If ungenayo iproof ukuthi hayi ngempela ngabona uMalema ethola amamiliyoni awuna proof mfethu. So udaba lwakho uyabona usukela ungekho, you know what I mean. Abasibopheke okungcono sihlale ejele asingavumi uMalema siphazamise empidlangweni wethu iwokuxosha abantu bokufika bakuleli ngokungemthetho. uNgizwe leyo phinde wazwakalisa ukukhathazeka ngokubekwa kwenkosi yabase Somalia eGoli. Kuthiwa kunezinkosi lana, inkosi yase Nigeria, inkosi yase Somalia, kuningi nje kuminyene guys. uNgizwe ubese kwamabutho kanjalo nabanye abakuleli phakathi kwabe kukhona nonkosi khona phakela umthakathi ndaba othe babonga bonke abaphume ngobuningi kuzoke sekungizwe wathi ke bacela abaholi bakuleli ukuthi banake into eqondane nezwe iningizimu Afrika ukuthi umthethosisekelo obhalwe ngaphakathi ukuthi iningizimu Afrika eyawo wonke umuntu ohlala kuyo ngaphandle ibhalwe ukuthi umthethosisekelo waseningizimu Afrika okusho ukuthi okungaphakathi kukhuluma ngabakuleli. Lokhu kusho ukuthi ikhuluma ngabantu abaseningizimu Afrika hayi abantu bakwenye indawo. So abanye abantu abayeke ukuhlanekezela ke umthethosisekelo kusho phakela umthakathi lezo zinto igazi oqhubeka wathina bazokulwela ke ukuthi umthethosisekelo ukusuka manje kubhekwe phambili uyashintsha. Kodwa ngeke sivume ukuthi uMalema athi abokufika abangenamaphepha abenzelwe amaphepha ngoba nakho yena evikela ibhizinisi lakhe lingaphandle kwezwe esingazi ukuthi ke lisemthethweni yini njengoba ke sizwa ukuthiwa bakha ugwayi ongekho emthethweni. Kusho phakela umthakathi asazi usola uMalema ngokuthi ufike athi abantu abazithathele umhlaba uma sekwenzile lokho kuphinde kuthunyelwe inkampani yakhe yonogada iyobabhidlizela. Ungathi uthe njengoba ke abokufika bezibeka
beta amahosi yingoba bezwa amanzi ngobhoko ababekhaphe ungizwe bebehambe becula icule lithi umalema uyadelela akashayanga yo ngibonile nje leyo video there's just a whole lot. So ngamanye amagama kuphakela umthakathi weseka ungizwe odabeni lwakhe ke lokugijimisana is up and down no Julius Malema kuningi nje okwenzakala laphana you guys. Kolunye udaba futhi akade besenkantolo ngumama uRosemary Ndlovu ufuya mkhumbula kanye nalo wasola naye uNomsamo Dawu bebevelile enkantolo eMantshi eCapton Park ukuzozwa isinqumo senkantolo ngecala labo lokwakha itulo lokuzama ukubulala. We know ukuthi umama uRosemary Ndlovu lele yaphoyisa you guys elaliqeda abantu ngomshwalense, you know what I mean, amalungu omndeni na kanjani inkantolo isikhiphile isinqumo bobabili bathola benecala ngetulo la ngo-2018 lokubulala umyeni kaMudawu. Mudawu ngulo wasolwa naye. So inkantolo izwe ukuthi uRosemary Ndlovu wathintana nezigebengu ukuze ke zisize uMdawu ekubulaleni umyeni wakhe. Icabanga hayi omama uRosemary Ndlovu bangcolile man. Uphenyo lohola ke nguCaptain Ekheso Mabunda loveza ukuthi uRosemary watshela izigebengu ukuthi uMdawu uzoxhumana nabo ngqo mayelana netulo lokubulala. Kwaba khona ukuxhumana ngocingo kanye nemihlangano eminingi phakathi kwabo noMdawu ethembise kuRuleni. Kule mihlangano ukuthi uMdawu wacela amadoda ukuthi abulale umyeni wakhe ethi uyamhlukumeza futhi uyajola. Inkantolo iphinde yezwa futhi ukuthi uMdawu lo watshela izinkaba ukuthi uzozikhokhela ngemva kokufaka isicelo sokushona komyeni wakhe inkampani yomshwalense. Ngokuhamba kwesikhathi izinkabi zashaya ke ongqophothe zabikela umyeni uJustice Mudawu ukuthi umkakhe ufuna ukumsoconga. Umyeni wavula icala lobugebengu emaphoyiseni aseNingizimu Afrika. Lokhu kuholele kuboshweni kwabammangalela bobabili nje. Can you imagine? Umshushisi wombuso Advocate Rihanna Williams waveza ukuthi ubufakazi obethule ofakazi bombuso babuhambisana abuqinisekisa futhi ukuthi bufakazele ngaphandle kokungabazi ukuthi bobabili abammangalela baqala ke inqubo yokuzama ukubulala. Umbuso uthi uRosemary uyena oqala ukwenza umnyakazo ngokuthinta isigebengu wabe sehlela umngani wakhe uSizo wamhlelela uSizo umngani wakhe uMdawu. Kwathi uMdawu wazibandakanya nezigebengu wacela ke kaningi ukuthi akubulawe indoda yakhe. So inkantolo yathola ukuthi umbuso uqinisekise ngempumelelo elinye icala lokwakha itulo lokubulala lahlehlisela ke kumhla zi-15 kuJulayi ngo-2026. Kuhlanganiswe imibiko yangaphambi kwesigwebo kanye nokukhishwa kwesigwebo. So lesi sigwebo ke siza nje uRosemary Ndlovu sevele donsa udilika jele abayisithupha kulandela ukugwetshwa kwakhe ngoNovember 2021 ngamacala okubulala amalungu omndeni amahlanu. Lezo zigameko zokubulala zenzelwe inzuzo yemali yemalungu omshwalense kanye nokukhokhela kwenqubomgomo yomngcwabo. Yonke idrama kaMama uRosemary Ndlovu nokubulala amalungu omndeni manje bese sizana nalomngani wakhe ukuthi umngani wakhe akabulala indoda. So ngokungakhokheli kahle inkabi zabo ke inkabi zasesithipha ke indoda kaMama uMdawu ukuthi hey bazama ukubulala ikhoke lapho ke wayovula icala lo baba baboshwe. Can you imagine guys? Umama Rosemary yena uyazi ukuthi guys wabulala amalungu omndeni so waboshwa kudala. There's just a whole lot. Khumbula kunalwana omunye umama futhi naye obeyiphoyisa le Limpopo oboshwe nendodakazi yakhe nosisi wakhe. Do you remember? Kuningi nje guys abantu bayaphela ngalezi ndaba zomshwalense. Shame man, you know ababolele ejele nje labo mama bakhohlakele bafethu. Angazi ke bengita sikhulume ngalolu daba konke nolukangizwe umchuno bese enkantolo nomama uRosemary Ndlovu nomngani wakhe. Asibonane ku video elandelayo.